Inselelo. Inselelo engibhekene nayo ukuba umtshingo ongaphethe muntu. Sengikhalela amagquma namathafa othando. Phela ngadela abazali ngoba sengithola umzali omusha. Ngangithi usizi lwabakithi luyoqedwa yimina, kodwa sekuyimina usizi uqoqo. Ngikhala mihla namalanga omakhelwane abalubona usizi lwami. Ngoba phela indoda ayikhala ikhalela ngaphakathi. Ngiyanibongela madoda aphethe kahle kweyayo imizi. Mina kowami ngibhekene nesambane, ngibhekene nenselelo uqobo. Ngibongela bonke abazali abangabulanga amathumbu. Idakamizwa uphuzo oludakayo kuyintsha nasey'nganeni akuselona ihlazo. Besibheke ikusasa eliqhakazile kodwa selifiphele. Amathemba ebesiwabekile ashabalele kuhle kwamazolo ebona ilanga. Ezamanje sebhema qede ezingene ngendlovu yangena emakhaya. Inhlonipho isiyadliwa yinja. Inyembezi abazali egelezayo ishawa indiva. Mntanami ngiyabuza, nguwe lo. Lena inselelo ebhekene nentsha yesizwe sethu esihle kodwa esikhahlamezekile. Uthando lweqiniso alisekho lwagcina ngekhathi zakudala. Olwamanje seliyathengwa. Ngiyabingelelwa emabhongo athenga uthando nempatho. Phela kweminye imizi kulala kudliwa ithukuthuku zakweminye imizi. Iy'nhlanhla zabantu ayifani. Lena inselelo. Oh, nkosikazi, hayi. Nasi isiphuzo sakhe esibandayo. Eh, hayi. Sengizosuka nami ngiyo ngiye lapha ekhishini ngiyowasha amabhodwe ukuze uthi uma usuqedile ukwazi ukuthi uyopheka. Ngiyabonga kakhulu baba. Lalela lakhe. Hamba ekhishini uwashe amabhodwe. Uzovuna umvula lapha embhedeni aze azokusiza ukuthi upheke. Mina ngisebhizi ama-email omsebenzi. Oh. Oh, usho umsebenzi nkosikazi? Hayi. Kufanele ke nkosikazi ukuthi ungakwazi ukuthi uyopheka. Hayi, ungaziphazamiseka. Eh, uphi yena uNonhlanhla? Athe khona la nje manje, angaseshonele kodwa angayikhathazi ngaloyo. Oh. Kwenzakalani la? Sibali, ubheke futhi yini lelo wayempintsha kanjena nje Sibali? Baba sivumelene nawe ukuthi uzohamba uyolungisa amabhodwe. Dideka ngiyaphela manje uma usuzohlela uhleli la ubuzana noNhlanhla ipasi nesipesheni. UNhlanhla mdala uyazi into ayenzayo futhi kawumzali. Ah, nkosikazi hayi. Ngicela kuleyo ndawana idle ishiyele nkosikazi. Ngiyaxolisa. Yazi ngikhungatheke ngiphelile nje ngempela. Kungani ngempela obanomvula ethanda ukuyixaka ngendlela yami engigqoka ngayo? Ayisuka. Ngithe ufuna ama-six pack amangaki? Eh, eh ngifuna enkulu. Ingabe encane please. Oh, lamnandi itiye lakho. Ayikushayile. Yazi kwaba iphutha nje ukuthi ungabi nayo indoda ufane nathi. Wahle wena. Amadoda ngathi akufuna kangaka uwona waxoshayo. Awosho kuncane-ke. Yazi khona ngifuna ukusuka nawe uthule kanjani. Ukuthi ngiphazamise lo mfana wami omdala nje othi akasafuni indoda lapha ekhaya. Hayibo. Qinisile ingane. Phela ayizwani namahlazo ingane. Hawu. Ihlazo yini lelo? Ihlazo ukususa udoti eduze kwakho uma ukubhedela. Uyazi ukuthi ihlazo yini? Ihlazo lento enziwe usenzini nodlisa umfowethu. Obhizi osemdonsadonsa ngekhanda nje uyamehlusa uyamenyusa. Eyi, ave ngingathandi ukubona abantu behleli kahle othandweni lwabo. Wawukhona umalinde lisimanqele. We, lala lilaza bokwengula. Udlisiwe umfowethu utshelwa yimina. Mina ngeke ngithuke uma ngathi umfowethu usemoshela ngisho izinto zangaphansi umalinde. Kodwa-ke lowo mfazi ekugcinela mina ngisaphila. Usuzomenzani? Yekela kumina wena konke lokho. Kodwa-ke makhelwane, ke ngikutshele nje ukuthi Phakathi kwabo bonke nje labo makhelwane engakhelene nabo ngikukhonze kangakanani. Yazi ngifisa sengathi nangosuku lwami lomngcwabo ngawena okhulumela omakhelwane. Usufunani? Khuluma, ngikunike. Ungalokhu Angifuni uqambela lutho amanga. kantombi. Angifuni lutho. Hayi ke ntombi uma ungafuni lutho ngoba vele nenkulumo esixoxe siphelile sesingahlukana ngoba mina kutheni ingabe izinto engifuna ukuzenza. Kodwa-ke phela-ke makhelwane-ke phela bengithi angidlule la isipaza sakho. Ngithi Uthathe nje iy'nkambi ey'ncane noshukela lo nje omncane lo wokugcina. Nawe uyazi ukuthi uMabhengu uyangikweleta futhi nomtshele kuswami uza kumina kule nyanga. Futhi-ke nje Hayi, usuqamba amanga. Dlula espaza, uthatha ushukela nama-Tipex. Ungeke phansi. Awukwenike ngiyabonga. Uyabona wena wongena ugijima ezulwini. Hayi baba, ungivumele ukuthi nami ngikwazi ukubheka amancane baba. Uma ukuthi akunjalo, ukwazi uthatha intombi yakho uvele uyifake emhlane uhambe nayo. Uyokutshela lapho uswipe ukuthi wena siyashela. Ya-ke bafo. Kodwa uyazi ukuthi kumnandi kanjani ukuthi uyidakwe imali yakho. Hayi umuntu lokhu ekulandelele, kulandelele, kulandelele. Ah, mnandi. Kodwa ayitshela mina bra wami. Njengoba nje le mali yakho isivele yayiphelela. Sesohlala nomqando ongasebenzi. Angisho ukuthini kodwa. Sesohlala umqando wasebenzi. Yazi Themba mfethu. Uhlale nje kodwa ungadakiwe. Mina. Eh. Kusho ukuthini? Bheka nje namazinyo yakho. Ngiyazona ukuthi asezakhula izwa bona udawu. Bheka. Intombi yakho unovulela amazinyo amakhulu. Eh, singamfaka unomvuka lapho. Yazi yini? Ngiyakho bana wami. Ah, uyakilala kubona utshwala uyadawu. Uyadawu umkhulu. Kodwa ngiyadambaza njalo. Wena uyancisha. Ngakutshela ngathi uyakuthandana nabantu abasindisiwe. Ufa indlala phansi. Awu hey hey woza lapha uhlala right kuzobe right unani. Shaya shaya. Shaya. Ah, Uzujwayeza kabi ntwana le. Ngijwayeza kabi ngijwayeza kabi ini. Ngiyangimfaka mina umfana omncane ehlathini ngimqondisa nini. Kusamele ngimtholele ukuthamba thamba kancane. Unjani asande mfana lo wala? Ngisaba kabi. Kanti uzokushela uma wakhe ngizokushela. Thithi manje. Buyisa. Yazi baba wami usuyabheda ke mama. Bheda ngempela kuzamele ngikukhohlise. Uyabheda. Ayikho right lento oyenzayo. Kodwa ngibheka ngiyidaka. Ungabanaki bakhuluma amanga bathi angikho right they left I will not. Intombi yakho kuyokusiza ukuthi uyibelethe emhlane uhambe nayo ugoduke ngoba wena fulatheliyani wena thatheliyani. Sithandwa sami, sengifikile kucace lokho akuvele lokho bani. Sala kancane mfana ugunda ngisacela ukukhuluma nobhuti ngiyaphuthuma. Cha sisi, angeke angeke ngisakho. Ngoba phela mina lana. Nina lindani siqede kuqala. Hey. Bhuti wami, ungafundi ukuthi uyithele ngehlazo, usufuna ukuthi uyibukanise nabantu. Mangase ngithi uphilando akaliyeke leli khanda lakho khona linje uzothini? Awusukele nje lapha ngikwami suka. Hayibo, imhlola. Bafo, angilwi la. Ngizocela nje usidedele kancane. Ngizoqeda khona manje. Hayi, kulungile bafo. Kodwa kwenze njani manje ukuthiwa ngisengumuntu ethiko? Sekwenze njani manje uma singexabana nama-customer? Philani please. Asingabaki nje into engekho. Mina ngithandana nawe la nama-customer akho. Okunye kangizele lokho mina la. Ngize ngemali ebengiyicelile ukuthi ngidle ngikwazi ukugibela nosindi. Mngani wami ungakhohlwa ukuthi ngiyazalwa phela sisonke kumele sisuke isikole kancane. Cishe ngakhohlwa yazi. Philani, noma ngasasa sokudla kongethe nje ayikho inkinga. Mina kade ngiya nje imali ensukwini engingakedluli. Ibhizinisi liyagqoza kwesinye isikhathi. Ungani vele wena ungafuni ukuqonda? Baningi abantu abagundayo la, iningi nje imali oyenza ngosuku olulodwa kahle-ke nje. Wena-ke ungenaphi? Ungenaphi nje kulena? Phila Ungakho uhleli ungenandoda nje. Uyohlala funa kuze kube yinini? Ngabe ungena iy'ndaba zabantu. phila kungalinge nje ungisukele mina ngizokuqathaza ungakholwa uyezwa. Yingakho nje uma ufane nomadala ukuba nephutshela. Kuze ngabe uyajabula ukuthi banentombi eklasini kumngani wami. So please ungalinge nje uzungijwayele kabi. Yabona-ke isikhathi sokukhuluma mina nginaso sengiqala ukubhoreka. Yini manje Philani? Philani, usafisa uqhubeka uthanda nami noma? Kodwa Dade, ungayibuza kanjani into enjalo? Uyazi ukuthi ngithanda wena. Kodwa akekho ngeke ngithande yena. Lalela-ke. Mina ngithandana nawe. Nanini nanini kuhlezi ngingowakho. So nje, sengiyazwa. Sangishilo. Sawubona makancane safanele kusaba kahle wabona namhlanje ngabe kwenze njani kuwe. Kade gogo akunenkinga nje. Ukuthi nje phela nami angisathandi ukulokhu ngivakashela imizi yezangoma njalo. Yazi abantu bangaze bakhulume kabi la ngaphandle bethi uyathakatha. Kanti awusaziwani umehluko wenyanga nomthakathi? Hey, ungabe usazi emgogo kodwa inyanga seziningi kangaka. Yazi usukuthi uyahamba nje le mgwaqweni ufica abanye bagaxe inyoka, abanye bayashunqisa. Ungabe usazi nje, yazi mina ube kuthiwa nje ngangazi ngake ngingene nje indaba yemithi, ngangeyisondela nje. Kade kukhululeka ke ntombi. Amakholwa ngiyalapha mina nabantu nje abangakholwa ngiyabelapha ngoba phela izifo lezi zehlukene. Khona ey'funa udokotela, khona ey'funa imithi yesiZulu. Uqinisile ngempela-ke. Uyazi mina ubhuti lapha ekhaya angisazi. Noma ufuna u-20 litre noma u-5 litre webhakede chatha. Ngendlela nje into eseyiyo. Usukhuluma ngami manje. Hawu gogo, uba ungazi le ndaweni ukuthi ubhuti udlisiwe. Phela uMalinda wasuka le kwelakubo emabomvini wazokwenza ubhuti isidididi njena. Hawu. Cha ke mina bandla bengakuboni lokho. Mina bengithi abantu nje bayazithandanela bayihloniphelana bengazi ukuthi kanti sekukhona into phakathi kwabo. Yazi gogo, asiyeke nje futhi ulokhu sikhuluma ngale nto. Ungiphuthume nje ngento eyodwa nje ngize ngakwena. Into engize nakwena ukuthi ngizocela ukuthi ungenzele umuthi ukuthi ngikhiphe leli dliso kubhuti. Hey, akukho lula ke wemakanqele leyo nto leyo. Kodwa ke sesingazama nje phela. Baba, awusho kungani ngempela kube yimina nawe nosisi esenza izinto la ekhaya. Umama engenzi lutho. Awu, ndodakazi, ngithemba ukuthi mina nawe sazi kahle kamhlophe ukuthi umama wakho uyasebenza. Thina sizohlala nje la ekhaya singenzi lutho. Sibe sikhona egcekeni. Kumele phela simcabangele nami. Kodwa nje uma akayile namhlanje emsebenzini kodwa akazenzi lutho uma ka-Andile yena uyenza. Hawu. Ngizocela ndodakazi ukuthi singawaphathi amagama abantu. Futhi siyadla la etafuleni angazi kungani uqala inkulumo sibe sidla. Baba, uyazi kodwa usithanda kangakanani singamadodakazi akho. Ngazi kahle kamtholo kamhlophe ndodakazi yami. Nami futhi ngiyakuthanda. Ukuthi nje baba ngiyabona ukuthi awuneme la ekhaya. Futhi nami ngiya-understand ukuthi ingane. Yabo indlela umanje no-Anwenhlanhla abaphethe ngayo kwamina ngiyithandisisi. Kanti ungaxakeki ndodakazi. Uyabona nje uma ngabe uyinhloko yomuzi wenza ngakho konke okusemandleni uhleli ugcine ukuthula ekhaya. Uma wakho nje noma no-anti wakho kodwa benziwa uphuzo nje kuphela. Okunye hhayi angiyiboni inkinga ndodakazi. Ukuthi baba abantu bayakhuluma la ngaphandle. Bathi thina nje ubaba wethu uzwa ngonkosikazi yonke into akazi lutho. Futhi nathi sesibona sengathi kuyiqiniso nje konke lokho. Angithi ngingikhulise kahle futhi neyalo zami niyazenza. Nina ngifani noma wenu. Cela ke ndodakazi siqhubeke nje kanjalo. Siqhubeke, siqhubeke nokuthi sihlebe abantu emphakathini. Eh eh kahle sisi. Mdala phela ubaba uzokhuluma naye kanjalo. Phila, ubuyile njalo. Awu, yini ndodana buka nganeme nje namhlanje. Hey ma izinto ayihambanga ngendlela ebengithi izohamba ngakho. Namhlanje kuvele kwangafika muntu nje. Angazi ngoba lwesihlanu abantu bavamise ukuthi babe baningi. Kodwa philani. Niyazi ukuthi nginikhonze kanjani ngane zomyeni yami futhi nginifisela okuhle kodwa ninothemba. Kodwa nobabili niyangiphoxa. Yabo mina ma sengenzeni ngoba ngithi ngizama ngakho nje kusemandleni ukuthi ngilekelele lapha nalapha. Ndodana ngesonto edlule ukhale kanje wangakhipha lutho la ekhaya. Kodwa uhlezi uvuka njalo uyovula lapha uyogunda khona abantu. Yazi phila ngiyazi ukuthi anginizali. Kodwa ngifuna nazi ukuthi nginikhonzile. Ngifuna nikwamukele ukuthi nguma wenu enisele naye kulo mhlaba. Yazi ma mina naso sibambisene isikhathi eside. Mhlawumbe umuntu esingabheka kuyena uThemba. Kuyimanje uphelile utshwala. Nokuthi abe nendlu yakhe nje yedwa lapha ngaphandle kwasidalela ezinkulu inkinga. Yabona baba uThemba. Uthemba uThemba wenzeni uThemba? Oh, wenzeni uThemba? Nina manilala nilala ngegama lami. Livuke ngalo futhi. Eh? Nilambele kulo. Fusekani. Hayi bo Themba, usho manje lokho? Eh ngisho kuye. Akasho ngane nakimi mefuna ukusho. Ngaphetha ngisenifuna nokabanqele ngibhizi nendaba zabantu too much. Kodwa Themba lihle nje iqiniso. Wena imadlala encane nje oyitholayo uyidla utshwala nabangani bakho. Wena ufuna ngidle noma nawe babuhle fisa uphume nini eTV. Ubheke lapho Dlobesi. Ayikho nje into oyaziyo. Uma nifuna ukudla angazi. Hambe hamba lapha ekhishini utshela u-Andile akuphakele ukudla. Yazi mina bengithi usuthi kunini nje ugoxa utshwala. Bafo. Bafo, hlukana nami. Suka futhi la. Hey. Hawu. Makanomvula. Sewubuyile. Ya sengibuyile. Futhi nje ngike ngathi kubambeke ebhamshela. Ngakho-ke ngiyafa indlala. Hayi, khululeka. Ngizotshela Asanda nomvula bakuphakele. Hayi thina ke sizidlile. Kungani baba indaba yethu izongenwa yingane? Ngicela ukudla kahle ngesihle. Wena uthi angenzelwe yingane. Wena uzonzani ngempela? Nkosikazi, ukuthi namhlanje ngizizwa ngikhathele. Kanti-ke futhi ney'ngane y'khona. Azenzi lutho njengoba ney'kole ey'valiwe nje. Baba, okusho ukuthi mina ngizosebenza ngakho umuzi, ngondla ingane, ngiphakelwe yingane. Wena wenzeni ngempela? Amanye amadoda la ngaphandle avuka ayithatha asebenzele imizi yawo. Nkosikazi, le ndaba yethu singazifike lapho. Okwanini nkosikazi ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Kahle kahle nkosikazi nami angithandi ukuba ungahlaleli. Leyo nto leyo nami singehlise isithunzi emphakathini. Cabangela sakho kuphela isithunzi. Esami sehla mihla namalanga uthini ngaso? Mangihamba la ngaphandle belo bengibuza bethi nginendoda engasebenzi, ngigana umahlalela, indoda engenalutho. Sipho, lalela la. Nkosikazi, usungazongibiza ngegama. Izothini zona iy'ngane? Onomakhelwane bazothini? Sesisobanga igama lakho manje. Awusalazi. Awusize kungiphakele. Ngileme kabi nje ngaze ngicasuke. Sibali. Abuke ungeneme nje ngabe konke kuhamba kahle. Baba, kusala usubabala-ke labo baphakele. Eyi mina ngihleli nje ngiyahamba ngijahile. Yabo leliya phara noma walo mamgobhozi nginesho nje ukuthi abaphekile laphana. Awu, mfoka baba, hamba kahle. Ah, ngiyancenga nsizwa kithi yini wakhulumela phansi ngabe ukhathaza ugunda amakhanda abantu. Eyi, bafisa nje ahambe kahle la ekhaya. Nempilo yami angisayiqondi. Inselelo engibhekene nayo yokuba yothando enginalo ngaleya ngane uNonhlanhla. Eyi mfowethu lingenzisa into engingayiqondi nami. Hayi bo kahle wena. Uma uthi lukwenza izinto ongaziqondi uyangidida manje. Ngabe mhlawumbe ukhona osuthwele naye ngamankomane ngenxa yakho uNhlanhla? Hayi lutho mfethu akunjalo. Nawe uyazi ukuthi angiyena umuntu wempi. Inkinga nje ukuthi uma ekhuluma nami mfethu ngivele ngithambe ngiwotamatisi. Ngivume yonke into. Kwamadlana le encane nami engiyenzayo iphelela kuyena. Noma useyasola manje ngoba ngisafaka nje nesaka la ekhaya. Into engiyithandayo kuwena nje inye mntakababa. Ukuthi ubudoda busekhona lapha kuwe usakwazi ukubona iphutha lakho. Kanti-ke kwabesifazane cha ngeke-ke ngikuphonseke inkinga-ke lapho. Ngoba nawe uyazi ukuthi ubuthakathaka bethu ubuntu besifazane. So into okumele siyifundisa yona nje thina ukuthanda abantu bethu ngey'nhliziyo hhayi ngey'ngqondo. Mana uqonda ukuthini? Awu ngicacisa. Isobala yonke le nkulumo phela. Wena ukuthi usumfake kakhulu uNdlanto engqondweni yakho. Usazomthola omunye umuntu usemncane kabi. Angisho ukuthi lo osunaye akakufanele. Eh. Sizwa kithi angibuya ngikuthinte nakho ngehlela izingilosi la. Akukhathule njengamanje. Nomvula, ngisacela ngiphe umzuzu nje ube munye nkosazana. Kahle Delani ngizokwamukela nesivumelwano noNkosi ngiphile konke lo msangano. Angithembe ukuthi uyaphila. Nakuba-ke inkulumo yethu ingasaqalanga-ke kahle, kodwa ngiyakholwa ukuthi lokhu mngelosi engikubona kwena Akubona obehla kuphela kepha kuhambiselana nezenzo. Ngicela phela ungizwele Nomvula. Ngicela uphelise injabulo yami Maduyazi. Lalela, inhliziyo yami mina inkoseke. Mhlawumbe nami mfana ungakwamukela lokho, le njabulo yakho ingaphelele yophelelisa. Ngiyakuzwa. Kodwa inkulumo yakho ingenza ngibone ngokusobala ukuthi basuke beqinisile abadala uma bethi amathi angahlanzeka abangenamabhodla. Kanginyundi futhi kangizami ukwakhela ngamaqubu enye kodwa lihle iqiniso Nomvula. Akakufanele lo mfana. Nomvula wena ngokhethiweyo ube nenhlanhla ekuthenini umdali akuphe isibindi sokuphebeza yonke imimoya yezilingo ontanga yenu ababhekene nayo endaweni yangakithi. Mina-ke ngokubona ubunjalo bakho ngikhetha ukuphila impilo ngendlela engiyona ekuthenini elami ikusasa ngilakhele yona. Nabantwana bami nje sengikhulekela ukuthi bakhule ngaphansi komuntu wesifazane ofana nawe Nomvula. Eyi, yabona Dela njengamanje nje ikhanda lami liphithene. Ziningi izinto engiyicabangayo nobaba ekhaya. Ngalapho-ke nganginalo-ke igunya lokupha indlebe nesixazululo kwingqinamba onqwamana nazo empilweni. Hleze-ke untaba kayikhondlo ukubona sengathi sengidla inkosi enhle isithende qede bengithwale ngenkomo. Kepha ngiyakuthembisa uma ngase wamukela uthando lwami esami isifuba kuyoba ngesakho. Uyothula yonke imithwalo ekusindayo. Ukube kuya ngami Nomvula ngabe kade ngaliphonsa ithawula ngemizwa yakho. Kodwa inkinga ukuthi ngizwa ngayo. Ngisazoqhubeka. Ngisazoqhubeka ngiwugobise umunwe wokukhomba. Ngingqongqoze enhliziyweni yakho. Hleze ngelinye lamalanga uyithole isikhiya ungivulele. Ngikuthande. Thonga wendlovu, ngikuhloniphe. Maduyaza omhlophe njengehlabathi zolwandle. Ngikwenza indlovukazi. Bese ngiba isibonelo nje naseyinsizweni zangakithi ezisakhulayo. Ngicela ungamukele phela Maduyaza omuhle. Yes dad. Ngoba nakho ke namhlanje abantu banemali kusho ukuthi asizodla nje la ekhaya. Kahle kancane angisukhathele uhamba uphogela iy'ndaba zabantu usuzozenza ngcono ngami. Wesindi. Uyakhohlwa wena ukuthi uyarenta la ekhaya. Awuhlali kimi. Awuzovele nje uyikhulumele umathanda nje. Ngoba nalokuphatha isikhala lokuthi uyawenza lapha esikoleni, angikuboni ukuthi uyophumelela mina. Please anti azi ngikhathele kanjani nekhanda liyazula kodwa into engiyidingayo njengamanje ngidinga umbhede engathi ngingalala uzongithathisa kahle kusasa. Awu. Lona lolo khandake, bengeke kalona vele ukuzula. Kulokhu utshwala niphuza kangaka, niyehla niyenyuka amadoda phansi phezulu. Webakithi, yazi ukuthi ukuthi ngoba ngibona Ngifuna ukwazi ukuthi engempeleni ngempeleni eyiphi indoda eyokugana iwona wena uma unje. Kanti khululeka-ke anti angikhathalele kugana nje mina yabona namhlanje ungalinge nje uzupheke kakhulu abantu kakhulu osihlanu ziyawa nje kanqu unkosenhle uzolala kubona aphinde avuke kubona. Oh, usuyibona ukuthi-ke wena usungcono kunaye. Engathi wena usaphuzi. Niphethe ngento eyodwa nje Sindi, ngoba umuntu ngeke aze aphathe ngisho ibhodlela elilodwa nje elibandayo. Uyazi mina ubhuti nkosi yami wengithanda kabi, wengiphathela mina utshwala uma ngidinga. Pho manje ukhaliswa yini? Yini ekukhalisayo? Ngoba phela uManqele unobheyi wakhe ogenda ngedwa uMalinde abangabe eyibhorekele kuyena. Kodwa mntanami, esihlebeke sekundaba yokuphila ngiphuma kugogo la. Kade ngiyofuna umuthi ukuthi ngikhiphe leli dliso eligcwele isisu sikamfowethu. Bengicabanga ukuthi wena-ke phela ungangisiza-ke njengomngane wami. Hayi bo, sekumngane wakho manje. Phuma nje ey'ndabeni zabantu, ufuna indoda yakho, uphume endodeni yomuntu. Sithandwa sami njani? Ngiyaphila phela unjani wena? Ngiyaphila nami. Hawu wa right boku Friday indaba. Ya kanti ngike ngathinta kancane kodwa ke sekungconywana manje. Yazi into ngithanda ukuthi ngisibonane kusasa ngekhathi zasekuseni. Eish. Eish. Kusasa bengithi ngifuna ukuyokwenza iwashing ngiyazi siningi kakhulu. Nomvula ngicela ukukubona kusasa ngidinga ukukhuluma nawe. Kunento ebalulekile kumele sikhulume ngayo. Ngicela singaphikisani. Asiphikisani vele. Kahle kahle indaba Nkosi uhlezi nje ufuna ukuthi ingxoxo siphele ngengxabano. Okay ke asiqede kanjena ke. Lapha ngoba sixabane. Siyabonana kusasa. Okay, kulungile. Hello? Nkosi? Life is nothing without music. The Rave Productions. Hayibo. Uthethelele uPeter Darrell. Hayi sos. Shot machinista. Ulele mina ngilala bandla ngihlulekile nokulala awuvuke sihambe sokhuza uThemba lapha angikwazi nje ukulala sengikhathele lo msindo owenza la egcekeni ngeke phela Hayi, Yazi labantu banomsindo. Lento abedlala. hayi ngeke mntakazi aze awuzihamba sawuvuke sami uzokuzwa wena mina ngavele akangizwa Akekho umusho wangqongqoza ngalesikhathi lesi. Leza! Oh, ah, ngimali. Awufuni ngani umnyango thitha? Umsindo wena kwenzakalani ngawo? Senze njani-ke manje? Maselulele nina, sivale nathi iy'ngoma zethu, silale. Kuzophilwa kanjalo. Kahle kahle wena ufuna siphile kanjani? Simelele utshwala bakho ubusuku nemini. Nalo msindo wakho singalele. Mfana wakho kuzofanele wenze ube kodwa. Wethe labo phaqa abalaba baba khona bala endlini Hayi, uyaphi? Uyaphi wena? Ye, uyaphi lo? Ubani wena owangena emakameleni akho? Ubani? He. Thola-ke benikufuna-ke iqulu. Uba ungazi ukuthi mina nginomkhosi siyathandana. Ukuyihlonipha washonaphi wena? Uhamba uyineka nje la kuthemba ukukhokheleni. Uma ukhe kwazi ukuthi ulakhaya. Hayi ngoba ngingahloniphi wemama. Angihlaza nje. Kodwa yabona ke wena endabeni zami noThemba awungeni nje. Phum. Mina ngazi Awungeni. Amen. Wena hamba kini. Wena awucishe lo msindo sukulapha. Umakhelwane ukulapha. Hey, ye baba, hey. Mina ngifuna ukuvezelwa ukuthi ngithini kuwena. Unomkhosi akayi. Wena futhi ulokhu uyitshela ukuthi usile la uzosifundakela. Ungathi umjolo uwazi. Wamqoma kanjalo baba. Bekhona uma. Awona umjolo lo. Isho Wathi uyakhamisa, ukhamiselela uphendula. Awuthini wena? Ulimaza ngophelele ntoni? Bese uzokulimaza ngophelele ntoni? Ukhuluma kanjani nokukhuluma kanje? Kanje uzofanele ukhuze. Uyazi ukhuze ngena sijejane sakho. Ngisayolala. Ayezwa nje ukuthi ngikete. Ushubile khona. Hawu, nkosikazi, uba ngisephi namhlanje ngoba bengithi umgqibelo nje. Bekithi namhlanje sohlala ndawonye sichithe isikhathi ndawonye njengomndeni. Usawabona kuchitha isikhathi kubeka ukudla etafuleni, uthenga nento ezifunekayo la ekhaya egcekeni. Ngiyosebenza-ke mina baba futhi wenze sure ukuthi uma ngibuya yonke into imi ngomumo. Nkosikazi, uzokwenza njengoba usho. nami ngiyiphuzele itiye. Kodwa Sindi ngoba ngithi ungenzele nje ngoba phela nezolo ngikucele kahle ngathi ngisize kulapho umfowethu kodwa wena wanqaba. Ngampela yindaba uje ukuthi ngingakwazi ukusiza ngoba phela uManqele mina ngimjwayele. Mhlawumbe ngikhona engingakuzamela yena ozokusiza. Cha phela mfethu ngabe ungisizile. Futhi-ke kungenzeka nje mhlampe-ke kugcine sekuwona nosikwiza wami-ke. Ngeke kusuke lo sathane womfazi nje eduze kamfowethu. Hayi bo lapho lungayinikezi ithemba elingekho. Ngithe hlawumbe wena nje isho iy'nhlelo zakho mase ngiyangena-ke lozokusiza. Hayi sizobona. Mfana wami awuthi ukwenza itiye kancane lapha. Nayi nemali ama-chips mfana. Manje bafo kuzobe kuthule kanye phakathi kwami nawe. Ah, we-Andile ayikho mhlawumbe into ewushatini lapha ebikhona uthi ukwenza nawo ngifuna into ethi kubaba baba. Manje bafo kulindele thina sovele sithule. Wena usubanga umsindo thina singasalela. Eh Philani, angithi angikunakile sona ngicela unganginaki please. Yabona mina nawe bafo. Sisendelinye. Angeke ngize ngivumele ukuthi udlala utshwala nensangu. Uphume esitayeleni. Uphume entweni yenziwe abantu abaningi. Ebhuti, awukho ushade nodla kwazolo, kodwa isinkwa nje netiya kuphela. Menze lokhona. Uma ngabe efuna okunye uzokhipha imali yakhe ahambe ukuthenga. Ayeke ukuthenga utshwala engathi urun tavern. Lalela we bafo. Kanti lo mgodi onjalo mina ngiyakwazi nje ukuthi ngicitshize ngihlinze nje ngabundaba zalutho. Uthi umfowethu akusho lutho uma usuyiphela endlebeni citshiza mfana. Ah, kanti mhlawumbe uyogcina ngapho ukusabisa abangani bakho lapho dlala benza hayi mina. Kodwa-ke ngoba ngisafuna ukuyovula isaluni. Sobuya sikhulume mina nawe. Uzobe ukhulume noba lalela bafuna ukukhuluma ufaka amaminithi fonela isifetshana sakho salapho usulokhuza sonomhlanhla. Khona mhlawumbe uzovula nengqondo ubone ukuthi awuthandwa lapha kudliwa imali le kuphela. Lalela-ke bafo, uzofanele vele uphume-ke endleleni zakho. Ngiyakucela nje phuma kuzona. Athi umuntu angiphume ey'ndabeni zakhe kodwa usethe shi kwezami uvele ngencegela. Awenza itiye wena lapho. Phuma wena. Ya, Nkosi sengikhona-ke yini lokhu nasikhuluma ngayo futhi mama. Novula. Ugcineni ukhuluma noDelani. Angizwanga. Yona nto engibizela yona leyo? Novula ngicela singaseyani le nale. Ngibuza ukuthi ugcineni ukhuluma noDelani. Lungile kuDelani ngimbonile izolo kodwa ubeyinkantela nje njengansuku zonke. Kahle kahle indaba mina vele ngizofela isikhwele sakho. Wena uma ukuthi awungithembi shuthi lento ethi nje ayindawo. Nomvula tshela mina. Ukubambana ngezandla sewaqala nini ukuba uyinkantela? Hayi uyabona-ke mina ngisathanda ukukhuluma ngale ngoba ngisazi ukuthi ufuna ngithini manje. Unomvula. Angisilona ibhola mina ngidlalwa mina. Ngakutshela futhi ngathi uma kwangijolela mina ngidabula amathumbu. Angeke angeke. Kade futhi ngibula le kwamina. Uyinja uyinja wena yesu udoti wena. Ngikuthandela mina ngakuhlonipha mina. Wena ungangikhokhela ushese ngathi ungikhokhela. Angiyona intanga yeni mina. Yabona sikhothela. Ubenza ngo nomvula. Uzoyimela into enza he? Eh? Lalela mfana wami. Ubudoda akukhona ukulengiswa uyangizwa? Uyangizwa? Akukhona ubudoda ukumila intshebe mina. Ubudoda basetshenziswa ngizwa. Uphinde wenze ubudoda wakho. Ngiyakutshela, wena usamadada omkhulu. Hawu, Sibani, ulibambisephi uyicuphe kanje? Ngikhululeka Sibani. Ngiyala eduzane ukuthi-ke nje ngiyayithanda le style into enginayo angifani nawe Sibani. Ngiyadlala noSibani wami. Hayi kanti sibala asikho isidingo sokuthi uyadlala. Hawu vele phela mina hayi angikuboni edlalayo nakwena. Hayi kanti yayizele-ke nensizwa yakaCebekhulu. Ngiyacabanga impela ukuthi hayi angididekanga ukuthi noba ngakhetha udadewenu. Oh, uqonda ukuthi wayewudidekile uma ngakukhetha mina? Hayi cha sibali. Ngichaza unkosikazi wami omdala uma wengane yami yokuqala okuyena owangishiyayo kahle kahle ngangimthanda. Udadewenu ngangamfuna kancane. Kodwa nje angazi ukuthi kwaphi ukonakalaphi. Hhayi kanti-ke ngiyakubongela mina ngoba ugcine uvuleka amehlo and futhi usangenza okungcono kunodadewethu ukuze phela ney'ngane zakho ikwazi ukukuhlonipha. Awu kanti kuyishwa-ke ngoba awukwazi ukuthi ubuyisele sekuyadlula futhi awukwazi ukubuyisela isikhathi emuva. Kodwa-ke uma ngase ngithole ithuba ngisangaliguqula ikusasa lami. Uzimisela ukwenza kanjani-ke lokho Duyaza? Malinda, ngicabanga ukuthi akekho umuntu ongalungisa iphutha engalibonanga futhi akekho ongasula inyembezi engayibonanga. Kahle kahle ngibona kuwena umuntu olazi lonke usizi lami futhi-ke uyakwazi engikudingayo nengingakujabulela. Yabona ngathi le nkulumo yami nawe isiyakude-ke manje. Awuqhubeke nobe ukwenza. Angaze abuye udadewethu uyamazi usuhlanya lolu. Awu kodwa nawe uhambe kahle. Malinda, hawu. Eh, Bushasha, angiphi ugwayi lapho. Eh, nale mali yamashoda, letha la mfana lo mali kuleyo. Awubhuti sengithatha futhi ngiyakuveza yona nje. Wena mfana kumele uhambe ulande imali yakho lapha kuma. Awuthi umentshisa. Wena uhambe ulande imali yakho lapha kuma wakho. Uyohola namhlanje uholela wena. Hawu, ngithi uyami ukuthi Uthengani ukudla? Hayi bo. Ukuthenga ukudla kodwa imali ngeke ize iphele. Le mali yenu kumele niyiclaim. Lo muntu usazoyihola yakhe imali mase egugile. Yakho leya mali. Usho ukuthi uzonginikeza nje. Uzovuma. Uzokunikeza nje mina siyoplana nje ufuna uthatha 100 rand. Bese unika ubhuti wakho noma 50 rand. Naye inyamazane iza lapha mfana. Ungabe usayidedela. Hawu ngithi nje uyazi ukuthi osale ufuna ugrade ugrade u-8 mina ngifuna u-6. Kusho ukuthini lokho? Awu, sawubona ntombazane. Eh, sanibonani bhuti njani? Hayi siyaphila. Inkinga nje umfana wami la akaphili kahle. Ngiyambona ukuthi uyafuna ukukhuluma kodwa kuyabona khona irazo phambi kwakhe. Ngicela ukukhuluma ngisheshise bhuti ubaba ungidlisa irasezi. Khohlwa khohlwa indaba zama-rice nosawoti wena ungenaphi lezo ndaba. Nangu umfana wami la ngisafuna ukuthi kumkhombe khombise impilo ukuthi umqaqaqaqa kancane. Sengathi insangu iyakusanganisa wena. Phela kade usukhuluma udoti-ke mawuthi insangu iyangisanganisa. Udoti lento ephuma emlonyeni wakho kodwa Sina sami masizofika besizohlanya nje uqobo. Uhlanyiswa yini manje? Wathuleka nje bapha abantu bakhonde bonke. Eh nami ngixakekile ukuthi kwenze njani. Akuzini lutho nje. Kodwa ngiyasola ukuthi abathokozile ngesevisi yami. Phela uma ukuthi uyabona ukuthi abantu abajabulile, vele uyiyeke yonke lento yakho oyenzayo. Mina ngokubona kwami uwena okumele wehlise ukuvakashela. Awu ngempela usola mina manje kuyo yonke lento. Ngicela ungayibheki ngaleyo ndlela. Kodwa nawe uyazazi ukuthi uma ufike la uxabana nami uxabana namakhastoma ami uqobo. Abantu abayithandi-ke lo. Oh, ngamanye amazwi uqonda ukuthi amakhastoma akho abaleke okudlula mina noma lamakhanda abantu abaleke okudlula mina. Sithando sami, okumele ukwazi ukuthi le iyona ndlela engiphilisa ngayo. And eyothando lwakho alulutho uma ngabe mina ngingenayo indlela yokuyiphilisa. Phela nikubeke cace nje ukuthi awusangifuni. Shuthi usuthola omunye umuntu ozodla nayo yonke le mali oyenza nsuku zonke. Wena-ke ufakazi wothando enginalo ngawe. Bengicela bandla ukuthi uma ukhona la ngingakhulumanga khona kahle, ungithethelele sithando senhliziyo. Ixoshwa libhekile. Hayi, ngidinelwe nje ngempela ngale nto oyisho kumina. Manje awusho, awunayo nemadlana encane nje ukuthi ngithenge i-airtime la esitolo. Kodwa Zazi uyabona nje ukuthi kuthulekile. Uthi ngizoyithathaphi le mali? Ngiyakuthanda. Ngicela ungiphe ithuba. Ngicela ungikhiphe usizini. Hayibo. Ngempela usithatha isibindi sokuzokhuphela umjolo wakho la kosofa bami. Uma ngani manje nkosikazi? Umjolo wami manje lokhuluma ngawo. Manqele, ungangenzi isilima. Ngicela ungalingi ungenzi isilima. Uzokhuphela intombi yakho la kosofa bami. Angiphumeleke. Hawu, uthi angiyephi manje nkosikazi? Kodwa ngenze nje ngempela nkosikazi. Uzobuza mina ukuthi uyephi kanti ayikutshela ngalolo ndindo wakho ukuthi uhlalaphi. Ayigubhe. Hawu, unjani Sindi? Uze kunenhlanhla? Ngiyaphila, ngiyakubona nje ngihleli kamnandi. Kahle kahle ngize kuwena kunodaba emele silukhulume. Zathe ngithi ngiyakuzama efonini ukuthi ungithole. Ukuthi angekho nje right namhlanje. So angifuni ukufonelwa muntu. Asanda shika nami. Kahle bo wena, sokugoda lokhu noma sokufuna ukubuka. Esani isikhafu. Ngiyagodola kancane, ukhuluma usheshise nje akulala. Kunodaba engifuna silukhulume la. Bakhona oma wakho. Akekho uma uhambile uthe uzobuya letha inyama. Nakho kona kwaba ngiyafika akekho. Kodwa bake bathi ukuxabana ngingazile kodwa ukuthi ukephi. Yazi le ndaba ekhulunywa le ndaweni ayisiphethe neze kahle. Sino-anti wakho lehlala laphayana. Indaba baba? Indaba yababa wakho. Manje u-anti wakho ungicelile ukuthi ngingenelele ngisize. Ngathi khona umuntu amtholile ozokwazi ukuthi asisize, oyinyanga. Manje inkinga ethi asazi ukuthi sizokwazi kanjani ukuthi ubaba wakho akwazi ukuthi ayiphuze le nto. Sindi. Uyazi nawe ukuthi imizi like asisebenzisi. Futhi-ke mina ngifuna nje ukuyifaka kulezo ndaba kakhulu manje nobama bethandana bejabule angingeni lapho mina. Hawu Nomvula kodwa mina nawe siyazi. Hhayi asazi lutho Sindi, asazi lutho. Futhi uma ukuthi nje ayisekho into ozoyisho ngicela uphume uhambe. Yazi mfowethu, angisho ukuthi ngiyakujabulela ukuthi ngixabene nodokotela zakho. Kodwa le nkosi yami bekwenze ngikubone ninje. Kanti-ke dadewethu, nami nje ukufihla ikhanda nje for namhlanje. Kusasa ngizovuka ngibuyele emzini wami ngiyolungisa iy'nkinga zami kanye noma wey'ngane zami. Ukuthi nje namhlanje ngimyekile njengoba manje bengenawo ukuthi ngilwe naye, kodwa akenze lokho akuthandayo. Kodwa ke nawe bhuti, kade wagcina ukuba namandla okulwa noMalinda. Uyazi uyomthatha naye noSibongile, lwalungafakwa. Ungamfuni futhi nalo Malinda wakho. Angazi ukuthi mina washintshani ngampela. Kanti uyabona dadewethu, othandweni uthando alenzi into ethandwa umuntu. Uyabona nje nawe njengoba nawe ungenawo umuntu othandana naye empilweni, ingoba nawe isikhathi sikashaya. Kodwa-ke bhuti-ke khona phela kusafani bona bakhona abantu abangifunayo kodwa-ke angazi ukuthi noma bangisaba noma basabe iy'ndaba ukuthi ngizokhipha iy'ndaba zabo yini yini manje. Angazi ngoba le juice ngithi ijuice engiyijwayele nje. Eyi, angazi. Hayi, qhubeka bhuti uphuze phuza phuza khona kuzokwehla. Phuza. Hayi ungaphalazeli emnyango. Phuma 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 phalazela emnyango. Phuma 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 phuma. Yini anti? Ufunani usodleni? Khona amakhekhe lapha ngibuye nawo. Mama ngidlule kodwa khona okushodayo. Yini eshodayo Andile? Mama ngisacela unginikeze imali ngokukhulu ukuphuthuma ngifuna ukuhamba esishadi more nawe. Andile uzongifuna imali wazi kahle nala ekhaya kudla kukho ukuthi angithathe imali mina. Kodwa mama ngiyazi ukuthi le mali yami kodwa unginiki lutho kuyona. Andile, uthatha kulo dodo okhulumayo. Sukhumbula uswazona manje. Yayibona kona mama unjani? Emalini nami awufuni awufuni. Andile, khuzeka. Khuzeka mfana wami. Phuma. Ngaze ngishaye. Phuma. Hamba ngoba uyazi into oyifunayo. Nomvula, kwenze njani? Khuluma nami. Akusizo phela into zakho lezi. Into zethu lesi mase sibudle ngempela. Ayi, yabona mkhosi. Mina ngibona kungcono khona nje ukuthi ulale ngotshwala uvuke ngabo kunokuthi uphile impilo e-right kodwa futhi abantu badicilela isithunzi sakho emphakathini. Oh ya ya, Nomvula. Angazi. Kodwa ikhona into engitshelayo ukuthi yabo le nto yakho imayelana nale ndodiyane yakho ewuNkosenhle. Ungangitsheli ukuthi sephinde wakushaya futhi. Kanti vele wena yini nale ndodiyana yakho yini nje ngempela? Ngicela ukuthi ungangibuzi imibuzo engenayo iy'mpendulo zazo. Engikwaziyo nje mina ukuthi uNkosi ngiyamthanda. Futhi uma sexolisa ngivele ngisheshe ngixole nje angazi indaba. Yazi uqiniso lithini sisi? Anifanelene nje. Yabona mina noThemba Sobabili silalela etshaleni, sivuke etshwaleni. Wena ufundile. Ngawubheka abanye abantu abangcono abafundile njengawe, wenza iy'fundo zakho zodiploma. Ushiye le nto ewulokhuza ewunkosela, ushiyele thina mfethu. Eyi, nomkhosi omunye umhlaba esiphila kuwona. Amadoda awasekho. Sekukhona abafana nje abangakuboni ukubaleka kokuba nomuntu wesifazane oqotho ey'mpilweni zabo. Hayi bo Nomvula, ukhona nje odelani bafundile baphila impilo efanayo neyakho. Shiya unkosi enhle uzame ngakodelani mfethu. Ayi, mfethu sobabili siyazi ukuthi uDelane ekhaya abamfundi ngoba uzalwa isangoma futhi akayi nasenkonzweni. Eyi, so nje indaba kaDelane mfethu i-off. Kanti-ke futhi okunye nje mina kumele ngenze sure ukuthi ngiyayimshintsha inkosi enhle indlela aphila ngayo. Eyi, futhi iy'dakamizwa madoda nophuzo oludakayo, hhayi lilibulela izwe lakithi. Ha, sewuqalile-ke nalezi nkulumo zakho. Ziyiqiniso kodwa nomkhosi. Yabona nje nawe ngomunye amantombazane osehlisa isithunzi la emphakathini. Sohlonishwa kanjani uma ngabe thina samantombazane sophuza sibheme nabafana siphinde futhi sinikele kubona ngocansi? Lalela-ke sisi, mina bengithi ngiyakuzwela ngoba ngikubona ukuchipha izinyembezi. Kanti uzobuye ujikele mina. Lalela sisi, eyami indoda ayingibeki isandla futhi ayisoze. Ayisoze. Iqiniso impela lela ayikubeki isandla. Kodwa nje idicelela isithunzi sakho phansi nje ngale nto eyenzayo futhi impilo yakho ayisoze yaba ngcono uma usaphila le mpilo ephilayo. Ajabula sisi. Yazi gogo, uthando luyangibalekela. Inhliziyo yami ikuleya ntokazi yakwaManqele, kodwa wena sengathi ngikhaphela ngaphandle. Awu mntanami, mzukulu wami, akusekho sona phela isikhathi sakuqala lesi seyintombi ezayiyalandelwa ziye emfuleni zokha amanzi zehlele khona. Kwakuseyigugu nokuthi intombi iqome imise iduku. Inkinga yeni kwenina manje, nina seniyaphelwa nje ubuntombi mahhala, senidlova nje imizi yamadoda. Uqonda ukuthini gogo? Ngoba phela mina leyo mpilo oyishoyo angiyiphili. Ngiyazazi mina umuntu engimfunayo futhi oyedwa kuwuNomvula. Uy, hayi, ngane yami, mina ngithi ungalandela nje bonke laba benza lento esiyenziwa namhlanje, ngoba phela asisekho isimilo. Awusazi wamthola umuntu onesimilo omfunayo wena. Uma kungase-ke uthole nje intombazane isiyokuzalela iy'ngane nje zakho, wena kosokwazi ukuthi-ke lezi iy'ngane zakho-ke uyiyale kahle, uyinike isiyalo sakuqala uma usasazi wena. Kodwa phela gogo, nomakoti uyamdinga ozokusiza lapha nalapha, kwazise phela neminyaka isihambile. Wewe ngane yami, ngakusayihlupha ngami mina, sengiyayifela mntana. Ungazenzela konke nje okuthanda enhliziyweni yakho nokufisayo, ngoba sesiphelile isikhathi kimi. Kodwa usuvukile, kodwa ulale kahle. Hayi khona ngilale kahle dadewethu, kodwa-ke eyi ngiphupha izinto engingayiqondi kwayimina futhi angiyiqondi kahle kahle. Angazi dadewethu, khona ngilale kanjani lana emzini wakho, ngifike kanjani? Hawu, usukhohliwe wena phela ukuthi uxabane noMalinda, wakuxosha, wacela ukuzola ukufihla ikhanda la ekhaya. Axoshwa umfazi emzini wakho uMalinda, emzini wobabamkhulu? Kwahle bhuti, ungaze uphakamise izwi nje uzohlekwa abantu. Akekho umuntu ongazi wena ukuthi awunamuzi. Lowa muzi okaMalinda. Kahle dadewethu, wena ungitshela ngoMalinda nje, uma wendodana yakho uSibongile, ngiyakubuza dadewethu, uma wendodana yami uSibongile. Mfowethu, ayikho mina into engakutshela yona ngoSibongile. Usibongile akaziwa ukuthi washonaphi. Uyazi na ukuthi wena wamxosha kanye nendodana yakho, wathi wena abafuni nokubabona lapha ekhaya. Kanti kwenzakalani ngami ngempela? Kwenzakalani kimi? Sithanda sami, angizukuvula namhlanje salon. Ngicabanga ukuthi ngizokuvula kusasa ngoba umsombuluko. Okay, sithando sami, ngiyakuzwa lokho, kodwa yazi ngempela kumele ngile esontweni and ngiyayidinga ngempela le mali. Cabanga ngoba noma Nomvula ukuthi ngeke ikwazi ukungisiza. Ngizozama kodwa ngithembisi lutho. Lalela-ke Dladlovu, sobuye sikhulume, kunento esafuna ukuyilungisa nje encane. Okay, sithando sami, kodwa ngempela-ke phela ungangikhohlwa mina noSindi. Khululeka Nonhlanhla, ngizokutholela imali oyifunayo. Kanti yini ngempela manje? Hello? Philani? Hawu. Kanti isilima ngempela yini lesi? Ngemadlana encane nje umuntu usengaze avale ifoni. Hayi ngeke ngathi samele ngiqalaze kabusha. Lalela phela yona ngeke ngikutshele. Yathi usibari wakho kade belapha kuthini. Uvuka nje ngamanje. Hey, angathi kuphelile ke ngosibali wami, kodwa cha phela ngiyamvuma udadewethu. Ukwazi ukurikha indoda. He, kusuzane kuyirikha kwakhe ngoba nje sinomanqele siphezu kweqembu silikhiphe lonke lelo dliso. Manje nimisela ukwenza kanjani ngempela lokho? Khululeka nje akubalulekile lokho kodwa kusala nje sizomkhipha. And uma sesemkhiphile cabanga ukuthi ngiyimisele ukuthi nje ngithi kumsula inyembezi. Hayi ngeke mngani wami, ngidala kakhulu kunawe. Kanti lalela-ke, uyabona amazwi akhe ukhombisa ukuthi nakumina uhehekile ntombi. Oh, angisazi-ke yazi. Kanti anje nampela amadoda. Hayi ke Sindi mngani wami, uwena owazi leyo mpendulo futhi nami ngiyayazi. Yazini ake siphuthume, ngathi soze sibelethe esontweni. Yini mfana? Hey, lezi ntombazane ezihlezi zinifuna imali. Nake navelela. Lalela-ke. Ngizoshiya imali la ngoba ngisahamba ngisaya enkonzweni. Engizosala ngizama ngawo ukudla. Hayi Yini kwenze njani manje? Khona imali eshodayo lapha phela. Hawu, wabuza into esobala nje. Phela uyazi nje ukuthi akumele sibonane njalo. Eh, nenkuku ingaze usole umqalazo. Hayi, sekumele ngiphuthume esontweni sibakhulu. Uyazi phela nawe ukuthi uyathandwa. Ma, ngicela ngithembe uma ngithi angiyazi imali. Bengingathathelani nje 100 rand. Mina ngiyasebenzela. Ngithi ngizokwenza nje. Wena uthi uzowenza 100 rand. Awuwena ogiza hlezi ugiza le ngane la kacebe khulu ngezansi othandana naye. Kwazi ba mhlawumbe namanje uphinde wathatha lo mali wahamba ugiza. Kodwa ngempela phela phela. Ngikufica uthethisa wona le ngane uthi khona imali ozoyizamela yona. Busho imali, busho yiphi yona imali yona? Buzoyizama. Manje ma uliqonda ukuthi uzothemba uthemba ukunami. Umuntu ophuza mihla namalanga obhema nokubhema. Angaba kanjani isizathu ukuthi ayithathe lo mali? Nazi kodwa bantu abami ningiphathisa ngekhanda. Ngiyazama ukuthi nginiphathe kahle ngoba ngithi ngenzela uyihlo ngoba ngiyazi ukuthi wayenithanda. Kodwa nina anikukhombisi lokho. Ngizongithathela imali yami yokugcina. Mamzo, mamzo, usho bani ukuthi ithathwe yithi? Themba, angingathi ngilibeka nokulibeka. Khona kuyofunda nini ukungibiza ngoma wakho? Ngikubekezelele nini ungihlupha? Ngikubekezelele. Ngoba ngikhombisa khona ukuthi nginguma wena ngiyamzala. Akungene nje la lokho ukuthi awusizali mamzo, awuyena nje uma wethu. Futhi khona into engitshela ukuthi wena waba naso isandla ekushoneni kamama. Hayi bo Themba. Uqamba manje. Hayi, vala umlomo nje wena Philani, vala umlomo. Awazi lutho. Uyabona lo? Oyibuza ukuthi kungani yena asala yedwa kuma ubaba abanye abanye beshonile. Wayevele ngabafuni lo. Futhi mina ngiyasola ukuthi yabona nje basiphuza nje sibhema siyimpuphu esinje. Uye lo esithaka. Themba. Yazi into ekhuluma kodwa ukuthi kuhlungu kanjani enhliziyweni yami. Ngaze angikazi mina ngibazonda abazali benu. Wawuyositshela khona uma ubazondile. Wawufika la usitshela ukuthi wawubazonda. Khona kumanje uthi mina noMphilani yinto esintshontsha imali yakho. Kodwa wazi kahle ukuthi izolo kade ukhuluma nalo mfana wakho omthanda kakhulu u-Andile efuna yona le mali elahlekile. Ma, tshela mina ukuthi amama wonke lokho. Ma, Baba, wavele wahamba nje endleleni yami. Kudluka baba ngiphuthuma esontweni kudluka. Hey, buza ukuthi ubani ukukhuluma naye. And uhlala isibindi sokukhuluma nami ngaleyo ndlela. Futhi kungani ngingalalanga emzini wami izolo? Abe, uzobuza mina ukuthi ingane ungalalanga kwakho? Ngesikhathi ngivuleka amehlo, ngibona wonke amanyala ongenza wona. Futhi angisela sithunzi ngisho emphakathini. Kahle kahle, uma wengane yami indodana yami, okuphela kwayo. Baba. Wangifakani? Wangifakani malini? Baba Nomvula. Hayi awehlisa umoya ngithole into yokuphuza. Hey, akukho moya ngokwehlisa la. Wena phela ufuna ukwenza la ekhaya phela manje. Uthatha wonke amasaka lapho uphume uphele lapho lo muzi. Ah! Uzongenzani? Owagcina kuqala baba useyibhokholo. Hey wena. Hey. Sakaza ubuchopho. Sakaza ubuchopho. Yes. Andi, uyithathile imali yami lapha esikhwameni wena? Ngoba ubuze ungifuna imali nje ubuzoyenzani? Mina ngizange ngithathe imali. Ngicela ukuyibuza nje kuphela. Ucabanga ukuthi wena bezovuma ukuthi uyithathile? Oluthi nje afika kuwena azoyicela ungamniki. Kusho ukuthi ubuyile phela uzoyithatha. Usangana wodwa into esiyifuna la. Kodwa wena bhuti Themba. Wena bhuti Themba uthi angicela imali yomholo kuma. Waze wathi angithathe ngizimalile. Hey hey mfana mfana ukhuluma udoti ngazokunya mfana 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 iqede khona manje la. Habe. Yazi ukuthini bafana bami? Lento eniyenzayo izongihlanyisa la. Ngizosangana phela mina manje. Kanti mawusanganiswa ubala lento isengasaseka. Kodwa kahle kahle ufunani wena ngempela? Kunesikubezelela ekhaya ufuna usiphathe. Waqala ngokufuna indaba ngendluzula wayithola ngoba nakho ufuna ukufaka amantombazane uphuze utshwala. Sekungangani manje ungena esaluni yami nesiphaza sikama uthatha imali ngoba ufuna ukuyidla insangu. Ufunani ngempela kuthina wena? Kahleke wena ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani lalela la. Uma ngabe nifuna ukungibulala, ngibulale khona manje. Vele angikaze nangithanda nina. Leli isuka le kude kuma nangingamfuni vele. Lokhu nihlanganyela lo lo umamzobe uhlangana noma wakho. Lokhu nikhipha umana manje manje nikhuluma nenza izinto la ekhaya aningifaki mina ngoba ngibona ngizala isalukakazi. Le ngisuka. Ma, ma. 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 Yazi Delani mina ngisazi ukuthi ngicabanga ngeni. Ikhanda lami nje lifithele. Kubuka sengathi zonke iy'nqumo engizoyithatha nje izongiholela ophatha. Nomvula, cishe zonke izifiso esiyifisayo kanye nezinqumo esiyithathayo empilweni sifese sinesingqinamba kodwa kumele sivumele ukwesaba novalo kusihambele phambili. Madoyaza, sekukaningi ngikhala kwena. Ngicabanga ukuthi lingifanele ithuba lekuthenini ngiveze ubuqiniso bamazwi kanye nemizwa yami. Sonke siyazi ukuthi amazwi nemizwa kasiwokona kuphela. Mina nje engikwaziyo ukuthi uNkosenhle ngiyamthanda naye futhi uyangithanda. Yebo yena akangiphethe kahle futhi akakubonile ukuba khona kwami empilweni yakhe. Kodwa mina kumele ngikwenze ukuthi ngimshintshe kule mpilo ayiphilayo. Manje Nomvula uqonda ukuthi wena Ngiqonda ukuthi Delani kumele samukele ukuthi njengoba inhliziyo yakho ikukhomba kumina nje neyami futhi ngokunjalo ngikhomba Nkosenhle. Futhi akumele sibalekele iy'nhliziyo zethu ngoba nakho zisikhomba la kunameva khona kuhlaba khona. Kumele ukuthi sihambe khona kunjalo. Hleze ngelinye ilanga sogcina sesihamba ngokuthula. Delani. Uyindoda ekwaziyo ukumela iqiniso. Yebo futhi mina ngikufanele uma ngabe sibheka indlela esiphila ngayo. Kodwa siyothini mhlazane sekukhala leli igqumu lenzondo enginalo ngoNkosenhle. Uyokwamukela yini wena ukuthi mina ngikwenze ihlombe lokukhalela ekubeni inhliziyo yami ibuswa kwenye indawo? Amukela mafoloko. Amukela futhi ukuthi mina ngowaNkosenhle. Kahle kahle. Banomvula usithatha phi isibindi sokuthi ungikhomba ngesibhamu ngempela? Hey, wangihlukanisa nendodana yami. Ungcolile. Unkosi ungcolile. Sokubulala namhlanje. Kufanele ukufa. Lani.